Wesesi, lo mfata kangadi ungiva ngenzaba ukuthi bathi Madlamini uyathakatha. Ngiyalo ngifuna akhulume imvo lekhona ukuthi lo Madlamini uthakatha ngebungani. Umfata yohamba ayokhuluma amanga ngami. Ungigene kanjena lo mfata. Utala kimi la, uthi kimina, mine ngisingane semfotha yakhe. Ngifuna kumkhombe bambu. Nyalo nje ngifumela umfana. Ngithi akagaye lamakhamba ami. Ngifuna kumsebenta, ngifuna kumshaya ngalesinye isifo. Athi makazi uye emkhathini kwabantu. Nawe imbali utamva. Ngifuna kumshaya ngalelinye liphunga. Lelihlathi ngisho yona lemfotha yakhe iphinze imshiye khona lapho. Anginamanga mina. Futhi mina ngithinzwa. Mina. Ngiyathinza. Kumosheke futhi la ngithinza khona. Akana udlala ngami lo make ngifuna kumkhombisa ukuthi mina bangibita ngaladlamini imthakathi ngebungani ngifuna nyala beneproof. Wena mfana cedzisa mani ugaye lo muntu uyangibambelela nje ngiva ngathi vele ngabe sengendile konke. Ngiva ngathi konke sengendile. Wesesi wena nje mina nawe sidabe yasixoxe lenzaba. Na ungayithi vu. Ngakukhombisa ungabe sesoyithi vu lenzaba yami nawe. Angithi nawe usuka klo ngisikela liphepha.